Hayi, siyazizwa indaba. Wengane zakwethu siyazizwa indaba. Ake nisho nenzani lapha eMaritzburg eMsunduzi? Nenzani dodwa umuntu lo nimenza lapha? Wathi umphakathi uyikhethile i-candidate oyifunayo nafike nayishintsha nini? Nenzani? Ngoba ningama-MPs nifunani manje emawadini? Nifunani emphakathini? Senifunani? Nizokhatha abashana benu. Nenzani? Nenzani? Ngoba siyazi ukuthi i-ANC cha ibesililahlile ithawula yathi awuthatheni lo masipala wena. Nafika nina. Naphendula amatafula. Umphakathi usushilo ukuthi thina sifuna umshengu. Hawu nayijika yonke lento nina nakhetho wenu. Yini enzani? Siyaza umqondo wa-ANC ukuthi ikhundla ithola ngomhlobo nangomngane. Zofaka abashana benu. Kunjani-ke makunje? High command, sicela ukunibona emphakathini manje, sesifuna ukunibona manje emphakathini. Otherwise umsebenzi wenu kuzoba ukho. National High Command, mawuthi asinibone emphakathini, otherwise umsebenzi wenu awukho. Kusho kwanina kumele nihlakaze ukuqala kwabusha. Lesikhathi kumele ni-act manje kunamadoda kumele ahambe yohlala ekhaya ngoba umsebenzi awukho. Aphume naseParliament. Asuke ku-organization ahambe yohlala ekhaya. Ibhlungu phela lento asingenziwa kanjena wengane zakwethu MK sisebenzele kakhulu sisebenza singabheke lutho angabi nabantu abazodlala ngamandla ethu nangamandla ezinye izingane umuntu ongenzi kahle akasuswe ibhlungu mayenza kanje but ngiyengijabule at the same time ngoba ukhetho luka 2026 sathe ukuqhela ngangayisho kuphuma ama results asethabazimbi ngathi mina ku right ukuthi into eyiso zivele kusase early ukuthi kushaya isikhathi ka 2026 kube sekuclean yabona ama by election lokhu sifunza kwenu ngabaholi siyolokhu shilo yekani ukusifunza ngabaholi kulokhu akusiyona National High Command uvele nje wasuka uNkuzimalanga yazi ukuthi ngoba nakho yona eseParliament ngashintsha yonke into ayishintsha yonke into koba nini mina ngihappy makwenzeka kanje ukuze MK iclean ngonyaka ozayo 2025 izobe siqedelela ukucleana ziyothi iqala sithi November December yobe siclean yaqeda kunabantu abangaphakathi la ku MK abazosimoshela abeza ngalomuntu wagogo wakwasho kubo uNkosikhanyile wathi hey lapha kunama gatekeepers angafuni usondele kumsholozi abalela khona ukuthi igcine kuvela zona into enjengalezi azosuka ama gatekeepers kancane nenzani nixhaphazana wasemsunduzi besebenza kangaka ndlala ngabantu xosha msholozi lezinto xosha ungasasibuki nanesibongo sibongo ungasasibuka xosha ngahambe yolusa inkomo ngoba kukhomba ukuthi lo muntu akumele asebenzele umphakathi umsebenzi wakhe utalusa inkomo ngahambe yolusa inkomo lazolawula khona alawula inkomo zakhe inkomo okuyilawula wena kanti kusuke kungezakho abantu ngakuzobalawula lo mkhonto lo wabantu akusuweni wenu mkhonto wabantu xosha msholozi xosha dendebula ungasasibuki nanesibongo shaya ohamba yahamba MK isetshenziwe ingane zakwethu ufuna ukuthi kushaya u2026 ibe clean mina ngiyajabula makwenzeka into enjengalezi ezama by election ila expose khona abantu abaningi la masipala bese ngowethi ANC kuthiwa ichabise ivumela yathi ingane zakwethu masipala ayithatheni le ward ithatheni le ward 2 ithatheni le ward eyini bese bevumile ukuthi ward ithatheni eyini mase ngenakho sengiziphutha ngomasipala iward bese bevumile ukuthi eyini afika oclever bayijika yonke leyo umphakathi thina senziwa kanjalo ukuthi ngesiyenze yonke lento leyo uzobona namavoti indlela asondelene ngayo siyazizwa indaba kusho mina macecece